Ke a o dumedisa mmui le momamedi sontaheng sena se molemo. Re boetse re tswela pele ka ona mabaka a mona e re dutseng re kopana ka ona. Nnete ya ditaba fela ke hore re tlasa kgatello e kgolo maphelong e re a phelang, e re sa pheleng re le bang re a phelang le bana ba rona ka hara malapa. Jwalo ka ha ke ntse ke dutse ke bontsha ka mehla hore re keke ra kgaotsa hona jwale ho ka bua ka malapa a rona le ho ka bua ka ditsietsi tse re apereng ha re tla re shebane le bana ba rona. Hobane ho hlakile kapa re hlaketswe hore bana ba rona ba tlasa tlhaselo ya meya. Mme ba le tlasa tlhaselo ya meya ena e tswang metsing, e meng meya ke ya dithabeng mahaheng, e meng meya ke e ntseng e solla ka hara metse ya rona. Jwale re keke ra emisa hore re arolelane ka ditlhaselo tsena tse re di bonang di hlasetse malapa a rona le malapeng a bo rona, dikgaitsedi tsa rona, bana ba bo rona ba anngwe ke meya ena. Re ka sheba le ka malapeng e re tswetsweng ka hare ho ona. Re ntse re iphumana re na le borakgadi, jwalo jwalo, bo mangwane, jwalo jwalo, bo malome ba anngwe ke meya ena. Mme meya ena e tshwere maphelo a rona. Hobane re le malapa ha ho tle hore re phele maphelo a rona ka boiketlo, ka lerato le ka kgotso. Le hore re iphumane re tshehetsana jwalo ka malapa, ho ka etsa malapa a tiileng, a hlomphehang ha setjhaba se tla se lebane le ona. Re fumana meya ena e hlasetse ka malapeng, bo malome boholo ba bona ba inehetse taing mona hobane ba re batla ho lebala ditsietsi tsa lefatshe lena le re phelang ho lona. Hobane ditsietsi tsa malapa di ngata ngata, di tla maphelong a rona ka tsela tse fapaneng. Ba bang ba kgathatswa ke dithokolosi, ba bang ba bona bafu, ba bang ba tlangwe maoto le matsoho, ha ba bone ka maphelo a bona a ka tsoha a hlabollohile le ha o ka batla ho tlile ho le jwang. Tshwarelo mmui. Jwale dikarolo tseo kaofela tseo tse re iphumanang re lebane le tsona, re a tlameha hore re arolelaneng. Hobane re hlola meya fela ka hore re pepese. Meya ya matemona le meya ya baloi re hlola fela ka hore re pepese. Re sa e pepese fela, jwalo ka ha ke ne ke bontsha ke re bao ba dumelang hore ba angwe ke meya ya matemona le meya ya baloi. Thapedi ya ka ya tsatsi le tjhabang le le dikelang
e ne ka moya o halalelang o ka theohela ka hare ho bona, mme ba tsebe ho bona pholoso kapa hona ho fumantshwa pholoso. Hobane pholoso ke yona fela e re hlolelang meyeng ena e re hlaselang. Jwalo ka ke ile ka bontsha hore pholoso ha se hore motho o tlameha ho kereka ebe mokereki. Pholoso ko ho amohela Jesu Kreste jwalo ka morena, ebile e le mopholosi wa bophelo ba hao. Ke ile ka fana ka dikarolo tsa hore moya o halalelang o theohela fela ho batho ba dumetseng dikarolo tse ke ileng ka bua ka tsona ho tse ding tsa diprogramo tse kileng ka di etsa, hore na moya o halalelang o batla batho ba arohane le eng, mme ba amohele eng meyeng ya bona. Dikarolo tsenono ba sa di dumele fela ka molomo, ba tlameha hore ba tsohe tsatsi le tjhabang le le dikelang, ba di etsa, ba di practice-a. Hobane ha o bonolo ho batho ba pelo dimpe kapa batho ba kgohlahetseng hore ba fetohele dikano tsa bona tsa lefifi, ba amohele lerato, ba bue lerato, ba phele lona, ba je lona, ba robale lona, ba tsohe lona. Jwale wa practice-a tsatsi le tjhabang le dikelang. Ke ya pele eo. Jwale ke tsona fela dikarolo tse ka etsang hore re hlole meya ena. Mme meya ena ha re hlole fela ntle le hore re pake boholo ba matla a moya o halalelang. Re a confess-a ha meya ena e re amme hore re angwe ke meya, mme meya ena e re amme ka tsela tse tjenana. Re roba matla a lefifi ka hore re etse confession, re ipolele hore re angwe ke meya ya lefifi. Mme maipolelo ao ke ona a re lokollang ditlamong tsa meya ena. Mme ha re ipolele ka sekgukgung, re tlameha ho pepesa meya ena, re ipolele phatlalatsa. Ke fela meya ena e ka re tlohelang. Ke dutse ke tjwa ke re nna ke bopaki bo phelang, hobane ha ona letho le kileng ka le siya morao la ditsietsi tsa bophelo tse ke kopaneng le tsona. Tjhe, ntle le ho batho ba fihlang ba sa tsebeng hore na phihlong ya ka hara ditaba tse ke fihlile ka tsela ya mofuta o jwang. Mme nna le lona ke nako ya hore re tshedise bana ba bang ba Modimo noka, hobane noka ena e re tshelang ha e tshelehe ha bonolo. E be e batla batho ba tsebang ho sesa, mme ba sa tsebe fela ho sesa, ba tseba thapedi e lelekang meya ya dinoa tsena tse bang di teng ka hara noka ena e re tlo e tshela, le ho mema moya o halalelang hore
o tlo re tshireletse hohle mo e bang re lo tsamaya teng ka mora hore re tshele noka ena. Jwale ke tjhotje ke lelekela baeti be re nang le bona. Tsatsing lena re na le baeti ba tswang tlase kwana Natal, KZN. Ditsietsi di apere batho ka bophara ba naha. Jwale re tlo kholoma tsatsing lena. Re utlwa hore na hantle ba bewa keng ka hara The Change Radio. Ke ena e ba ileng ba utlwa e entseng hore ba be le tumelo ya hore ba rwale maoto ba tlo fitla Vereeniging. Ke a kgola itse ha ke etsa dipalo-palo more than 600 kilometers ho tloha moo ba tlohang teng. Ke nnete ha ba se utlwe Sesotho, empa ditsietsi tsa bona di ile tsa etsa hore batho ba phelang le bona koo ba latelang ditaba tsena tsa rona ba ba memele tenteng ya pokano hore ditsietsi tsena tse re utlwang le bua ka tsona, re na le tumelo rona hore ha le ke la mamela ditaba tsa seyalemoya se sa diphetoho le ka tshediswa noka. Ha re weleng kgabong. Sunborn. Yep. Ha re kwaleng di-phone ho na le phone e llang kapa re di se silent. Amafonu siwa mo se go silent. Niyaphila mama? Siyaphila baba, siyaphila. Yebo. Umama ubani? Umama uphilile wakwaMaphumulo South Coast KZN. Yebo. Yebo. Hey, ngcine sikhuluma ngocingo. Yebo baba, sigcine sikhuluma ngocingo, ngachaza kodwa ayikonke la kusuka khona. Ngichaze la bese kungixaka khona. Alright. Yebo. Ulaze njani lo hlelo? Lolu hlelo bengingalwazi kodwa ngikhona usisi engisebenza naye ukuyena ongazisile lona, ngabuzisisa kuye wathi kuyasizakalwa. Ngize nje ngoba ngithi ngifuna ukusizakala. Hayi, asibonge. Uye lo sisi uhamba naye? Yebo yena. Kgaitsedi ya ka o phela hantle? Phetse ntate wa ka le kae? Re a phela. Phela. Hai, ke a utlwa hore wa tsamaya o tsamaya naha o bolo fita kwa HaZulu kwa o qetelle o re atamelletsa bana ba bo rona kwa. Di fitlile jwang ditaba tse ho wena gale o latela? Ditaba tsena di fihlile ho nna e se di dimonyana tse ngata, ke kgola pele ho COVID. Theolela tshepe ho wena hanyane. O atamele ho yona fela. Ditaba tsena ke di utlwile pele ho COVID. O sa ntsane o le ka kwana ka radio Kgothaletsaneng. Le hore ne ntse ke page TikTok. Seng TikTok, ho YouTube. Ke moo teng ke kopaneng teng ka bona lebitso lena radio Kgothaletsaneng. Ka ratjhe o ko reng ke mamele. Ha se ke mamela ke a utlwa hore atjhe ke ditaba tse monate tse re hlabollang moyeng. Ke moo teng itse Auspidile ha ntsa bua taba tsa ngwana hae. Ka nna ka
ka mo hlalosetsa nyenyana mara la o no le boima ga utlwisise empa qetela sa utlwisisitse a ga tshware tsamaeng o ile kwana ka mosebetsi ke ile kwana ka mosebetsi hantle ha eno ke kae ha iso ke ha ka ke qwaqwa Matsikeng ha eso mo ke tswalang teng ke Makhwati o nyolwa ka Malkwarete ntate ba o tseba ka mang he ka kwa mo ke sebetsang bitso la hao le ba o tsebang ka lona le batho ba Malkwarete yo batho ba Malkwarete ba tseba hore ke Mary but la lenyalong ke Mamotshabi ba o tseba ka Mamotshabi boholo ba batho boholo ba batho ba ntse ba ka Mamotshabi jwale o bo re tlisetsa mme mama Phumulo le moradiae ntate jwale mosebetsi o mokanakana hobane Sesotho ha ba se utlwi batho ba wa toloka nako ena kaofela ke fetohile toloko ntate jwale ha yo boda re taba eo tjha imbota hobane ke batla bona ba batho le bona ba fumane nthwena taba tsena ha re lebohe kunjani Ngiyaphila baba wena hayi ngiyaphila ntombi yami hayi nathi siyancenga niyancenga sondeza nje insimbi phambi kwakho lapho khona ukukhulumela kahle kuyo yebo bakwazi ngobani ke wena mina ngosisanda wakamaphumulo ngisuka eKZN South Coast Potchefstroom yes uma wakho lo yebo mawami hayi siyabonga yebo sisiphilile khuluma nathi ke nababukele ekhaya nabalaleli ukuthi kahle kahle njengane so ula udaba lwakho lume kanjani inkinga obhekane nazo zisukaphi zize zigcine zokubeka la ngibingelele uhlelo lonke kusho ukuthi udaba lwami ngaqala ukulinothisa umntana wami ngibuya ethi ubone izalukwazi isalukwazi esithe masibanibani sizishilo sithe mashinga ukwakukhulwethu sithe lesalukwazi sizomthwasisa akangayikuthwasa sithe lesalukwazi sizomkhombisa izinto akufanele avikele ngalikhaya kusho ukuthi inkinga ke yaqala lapho mina angizange ngiunderstand ukuthi inkinga iyaqala mina nga-understand ukuthi mhlambe idlozi mhlambe uyathwasa ngoba ngangingenalwazi ayike ngelinye ilanga athi kuthiwe akathenge ikhandlela eliblue ngilithenga akhuleke kulona ngelinye ilanga athi kuthiwa akathenga ukuthi ngikuthenge akhuleke ngakho ngelinye ilanga nje athi kuthiwe akathenga ibhayi ngikuthenge futhi akushoyo logogo uzongidlulisela umntwana ngikwenze kusho ukuthi indaba iqala la esethungise ujazi ngoba kwathiwa akathungise ujazi ma ethungisa ujazi ziqala inkinga zibe inkulu maziba inkulu inkinga ngize ngihambe ngiye komunye umama athi lo mama umntwana kufanele abikwe akabikiwe umntwana fanele ngimenzele imbuzi ubikwa kuphi edlozini fanele abikwe ngoba ngamphiwa ilo mashinga lo fikayo uyamazi wena umashinga angimazi umashinga ngiyazi ukuthi ukhulu wami umashinga but angimazi ukumbona amehlo namehlo ngivele engasekho kodwa ekhaya nawubika lolu daba bathini abadala kuwe ba understand ukuthi kusho ukuthi ugogo ongiphela umntwana kusho ukuthi ugogo futhi ufuna ukuthi lengane
ngathini mhlawumbe unika usebenza ngaye ingane ingenwe umashinga ngomoya yes kusho ukuthi ke ekuqhubekeni abesethi lo mama esasiyekeni umthandazi ingane kufanele ngiyenzele imbuzi ukuze ingane ikwazi ukuqhubeka nalento ngoba lento ingane ayisonisa ngoma but umthandazi askis ngiyithenga imbuzi ngihambe ngikamashinga ngifike ngihlabele ingane imbuzi kufanele kubhede kakhulu kube ngathi ingane ilahlekelwa umqondo ingane ihlezi ifuna ukuzibulala ngaso sonke isikhathi ahlale ekhala athi ukuthi akakhale ngikhumbula ukuthi ngaze ngayeke emsebenzini inyanga yonke ngihleli ngimgadile ayikho inhlobo yesikhala engafuna ukuzilimaza ngayo ummese intambo efuna ukuyiphosa emotweni nje kwakukuningi ayekwenza kodwa umashinga ukhona ngaphakathi kwakhe ukhona nomashinga bathi akakwazi ukuvikela ingane umashinga phezulu kokuthi sesihlabela imbuzi ukuthi umashinga uzoyivikela ingane azange azayivikeli okunalokho sahamba saya komunye umama athi lo mama no lento ayidingi impepho ayidingi lutho idinga umfundisi hambani esontweni ifike lengane ikhulekelwe sahamba ke sayisontweni ke ila elazidalo la khona ke idemoni ukuthi mina kahle kahle ngubani ngizokwenzani laqala lazisha amagama ukuthi lona lusibanibani lizokwenza ukuthi nje ayemaningi amanye ekhuluma isiXhosa amanye delela nje ngendlela ezahlukahlukene ngoba umfundisi wafika ekhaya ezokhuleka into enganginothisa kulesiphandla esigqokile wayithi mengene esontweni sinyamalale mayifika ekhaya sibuye masikhuleka ukunyamalala kwaso sivanisha nje ofu sinyamalala njani sibone sengingasekho lutho engalweni yakhe kodwa sikhona angazi noma sasikhona angazi ngoba impela ngoba kwakuvane usesigqokile usethubabelwa inyongo emlomeni ayike sahamba isimo ke kanjalo ke kwakhulekwa kwangathi kubangconywana kwahamba kwavela ukuthi umunye umama wasemndenini wayiqhamuka amshaya umntwana athi asambe ngiyokufundisa ukuthakatha kunesikhwama kufanele usithathe lolu daba ngize ngilibikele khona usisi wami omdala oshadeni nomfundisi uMamgama ngimbikela usisi wami lolu daba ukuthi hayibo kunodaba olunje athi uzotshena umyeni wakhe bakhuleka ke mabekhuleka lo mama gule lolu hlobo lolu ukuthi wesefaka inapkin kugula umama lo mama owayengena ashaya ingane lo bethi uyofundisa ingane ukuthakatha yes niyamazi lo mama siyamazi lo mama nakhelene naye uyifamily ekhaya uthe suka lo mama mayisegula kakhulu kusho ukuthi ngiyacabanga ukuthi wa give up lapho give up lo mama bese kuqala phansi elinye ilunga lomndeni wethu mayiqala phansi ikona ke lokho ngize ngakini kwangiletha la ekhaya ke ngoba sekungixaka kuba wesi ke kona singako le ndaba uyangikhulula ngikhulume naye umntwana ngizwe yena ukuthi na uzongibekela njani lolu daba hayi ngiyakukhulula baba siyabonga alright bye ngeright mina uma wakho lezi ndaba asitshela zona iqiniso yebo ziqiniso zonke kona ukuthi kunala khona indaba iqala khona
awusibekele iqala phi le ndaba? Indaba iqala mangikhumbula kahle angisayingane kakhulu cause ngisakwi-age ya 3 years. 3 years. 3 years. Usakhumbula indaba za 3 years? Le ndaba ngoba yangiphatha buhlungu, so I will never forget it. Angisoze ngayikhohlwa. Alright. Yangiqala lento ngizothi ngangina 3 years cause kwangena isalukwazi asinazi inyawo. Ebusuku Ulele. ngilele singene lesalukwazi singivusa. Mase ngivusa sithi asambeni angipakishe ngihambe. Ulele nobani? Ngilele noma embhedeni oyi1. Uzumekile uma? Lele flat akezwa lutho. Cause kwala ngisho ngisengimnyakazisa akezwa still. Emva kwalokho sithi angipheke esambeni. Hayi lesalukwazi asinazi inyawo but masamba uyawezwa ama footsteps ukuthi no khona into ehambayo. Kodwa akanazo inyawo. Kodwa aziveli inyawo zakhe. Ebusweni ubombona? Yes, bengimbona. Isalukwazi osaziyo? No, at that time angimazi. Ngiqala nokumbona futhi ever since ngambona lapho ngilo ngimbona ekanje nje the same way akaza shintsha. Uhambatheni? Ugqoke iphinifa lalingcolile, it's like kwakade bhuqoziswa phansi netshali elibhincela emlenzeni, then inyawo azikho straight. Ekhanda wayefaka iduku elali brown umbala, uphethe induku ethusi. Le nduku ethusi uyigoqile kodwa ngendwango emhlophe ivela phezulu. Le ndwango emhlophe baphethe nalentambo ekuthiwa umkhumbi, le ebayinkulu intambo. Ungayichaza mama intambo, umkhumbi intambo enjani? Umkhumbi intambo baba iwool elukwa iphothwe kanje ibe imbala. Umbala unjani walentambo? Ibe nekhala enjani? Ikhala ebiningi kakhulu beku blue but Kodwa yellow. inamakhala wonke. Yes. Akusile amazayana athi ibhidani. Yes, ngiyacabanga ukuthi iyo. Alright. Fakwa la isi. Lele uyibopha la isinqeni. Kodwa yena ubophe ngayo lethusi. Ithusi leli. Yes. Lude lo thusi noma lufisha? At that time lalulude. Alright. Kodwa hayi kakhulu nakhona, maybe about this size. Alright. So mefika angivusa sesambeni nangempela ngisukume cause angazi nami yini yathi nje angivuma ukuhamba. Ngisukume nangempela ngihambe. Uze yedwa logogo. Uhamba yedwa. Sithi la sesike kitchen khona ngizwe ngento isingithinta emva kwami. Mangithi ngiyabheka uma after that mangithi ngithatha 10 ngithi ngibheka lesa kwazi asisekho manje, asisekho at all, angisiboni. Uvukile uma awukho ebuthongweni? Usevukile uma anganoma ngathi bekuyiphupho noma ngathi lento, kodwa kumina mangibona iyenzeka physical but uma akasiboni lesalukwazi. Alright. Usakhumbula lokho? Ngiyakukhumbula baba ukuthi ngangaka notice lutho ngangimbona emncane. Ubothi mhlambe uyenza sleepwalking? Yes, ngangicabanga into enjalo. Ngoba wesamncane kakhulu ngalesa sikhathi ngangazitshela ukuthi umuntu ongakaya angangenwa mhlambe into ethizeni embi. Alright. So ndoba bese ngisasho ukuthi angithuse okay. That night angizange ngilale kahle hle cause lesalukwazi silosibuye emaphuphweni silosibuye. After that lento kube ngathi iphindi yathi ithi yathula kancane cause yaphinde kwathi sengina 4 years yaqala into yama ngenyawo cause every time mangithi mekwabantambama ngibone ngathi bayeze bathi bazongilanda. Behamba bebangaki? About 5. Izalukwazi zonke noma Izalukwazi namakhehla. namakhehla? Yebo, izalukwazi namakhehla nje straight.
So babefika ntambama cause babefika hayi kamnandi, babefika kabuhlungu cause kwesinye isikhathi size silwe nabo bafuna ukungishaya bengishayela kona ukuthi asambini. Mabethi mangibuze kahle ukuthi kiwapi kunalesikhwama ekuthiwa siyolanda isikhwama. Silandwa kuphi isikhwama abasho? Bathi siyosilanda ehlathini mase siye emfuleni. Oh. Isikhwama angazi ngashelwa ubani kodwa ngathi indaba inomkhulu. Okay, kwathi kusuka lapho ngaqala ke indaba ngayibikela uma waqala wayinotice at the time. Kwathi kusuka lapho kwaba khona ke izinto okay sasahlala kumunye umuzi not lo sihlala kona manje. So masibikela omnikazi wawo cause like ubhuti wakhe umama. Masibikela ubhuti wakhe umalume kimi wayenokuthi athi ngibukela kakhulu iTV. So ngifuna ukuthi ngithathe izinto ze-TV ngizenze reality ngiyiphile. Kodwa leza ukwazi nalamakhehla babuya ehlangothini likama. No, angeke ngisho ukuthi babuya ehlangothini kama o lika baba wakho. Because Babasho nje ukuthi lesikhwama shiyelo omkhulu abachazi ukuthi umkhulu ngasehlangothini luphi. Abachazi lutho ngoba futhi bayafana bonke, abanazi inyawo. Kodwa bagqokile, mabehamba futhi kuyazwakala ukuthi bayahamba. Kodwa inyawo azikho bonke. Kuthemva kwalokho lento lokhu ingenza ke kwaze kwafika isikhathi la khona sekungena khona ingane eshayelelwa isipikile ekhanda. Ima kancane. Okay. Lengane eshalela isipikile ekhanda ingena kuphi? Nikuphi ngaleso sikhathi? Sisahlala khona kulomuzi. Lapho kulomuzi ingena ngephupho. Ingena ngiyayibona kanje sihleli sonke kuyadliwa. Naboma bakhona. Lengane nayingena niyayibona nina noma ibonwa uye yedwa? No, sasingaboni lutho. Kodwa uyanitshela. We asho sometimes angasho umbone ngoba esekhala. Uthi motha kadle athi ukudla kwakhe kugcwele inhlabathi bakuthele ngenhlabathi. Ngize ngimthethise sometimes ngithi nginobani abakuthele ngenhlabathi ngoba ukudla kunalutho angadli. Yebo. Lengane iyeyo umfana noma intombazana? Intombazana. Ishayelelwe isipikile Ekhanda and igcwele la iforehead noma ngaphezulu kwekhanda. Sisikuphi lesipikile? Ngizothi sila Esiphongweni. Yebo. All right. Cause angiunderstandanga lokho kwakungapha ukuthi kwakuyisipikile noma kwakuyini cause kwanga-understandeki. All right. Ongemuva. Then ekhanda ishuqulile. Ishuqulile umshuqulo ongathi ibophele igoda. Ngiyabona. Ishuqulile. Kuthi kusuka lapho mayifika futhi nakhona ifika ingitshela ukuthi asambini. Mawuthi ngithi ngihambi ngiphuca ukudla kwami. Kungaba ingane endala kuwe ingaphansi kuwe? Indala kunami. All right. Lengane le kuze khambe isigcino sokuthi ukudla kwami ngangasakudli. Ngase ngithandana nokuhlala eminyango mangidla ntambama ngoba ngangazi ukuthi izofika ngiphuca. Ngangasadli manje ngihlale ngoba mayiqhamuka ngisheshe ngiyinike. Ngiavoid ukuluke. Iyakudla lokudla kwakho? Iyakudla. Wena udli? Mina ngidli. Ngiphinde endlini ngiyophaka futhi ngiphinde idle futhi. Ikuthathe. Igcoke njani yona? Ngizothi yayigqoke ingubo yayo yayi black inolayini ngemuva ababe blue. Black and blue. Yeah. Kodwa yayingangcolanga lengubo yayo. No, igazi into yayikhona kakhulu kwingubo. Lengubo benogazi. Yes, ibinegazi. All right. Kodwa bengahambi benazo inyawo yona. Cha bengenazo. Nayo ihamba njengalamakhehla nalezalukwazi. Yeah. Ayinazo inyawo. All right. Cause kuthemva kwalokho ingabeni kwazo na inyawo lento yaqala ke ya-attack kangongokuba manje babesifika nazo lezalukwazi yona lengane sifana lezalukwazi. Mabefika kimi
bafika bathi asambeni angipakisheni kwangangokuthi kwathi ngelinye ilanga ngisho ukuthi ngiyayibona lezi zinto babesebenza ukuthi kwamina nomama singazwani sixabana isikhathi esiningi because kwathi ngesinye isikhathi waze kwayena uma wadinwa eceke ukuthi manje ngihleli ngithi lezi zinto zithasambi nami ngifuna ukuhamba because ziyangishaya wangipakishela nangempela angikhiphele eminyango angazi futhi kwabe kwathini because ngabuye ngabona ngathi ngihleli ngedwa kodwa nakhona ekuhlalani kwami ngedwa ngihlele egateini. Uneminyaka emingaki ngaleso sikhathi? Mhlambe I was 6 years. All right. 6 years that time. Sesiphilile. Manje soyamshaya lo muntu uyamxosha. Wengane etetemayo ehluphayo wekhala lokho ukuthi umthulisi uzuzwe na ukuthi awusathandi kumthulisa. Manje na upakisha ucosha umcoshelaphi? In fact angimxoshi kodwa uhleze ethi ngiyahamba. Hleze ngicela ngokuthi ngiyahamba. So ngifuna ukumbona ukuthi methu uyahamba uyabi. Uyabi. Ngimkobile le windini ngimpakishele kuplastiki endisehlwile. Kwakuseshayile no7. Ngamnika ngathi mntana mahambe yela ufuna ukuya khona. Ngamkobe windini. Wayehlala egate. Wahamba waqonda egateini kwafike wahlala khona. Nami ngase ngikhathele ngumthulisa ngingazi ukuthi ngizothi intoni lemphethe. Ngiyakuzwa. Manje na usohlela egateini babuye labangani bakho. Phela nakhona egateini hayi ngoba ngihleli. Bakhona. Kunezinto ezenziwayo. Bakhona. Kuyasetshenzwa nje kuthiwa ngihlale phansi mina because basalungisa indaba zokuhamba yonke le ndaba zokugcaba izinto ezikanjalo. Baphethe isikhwama. Baphethe isikhwama esikhulu. Sinamathambo nemithi sinani lesikhwama. Lesikhwama lesi ngingathi sinezinto like ibindi into kanjalo. Izibindi zani manje? Zabantu. Namangazi noma ngathi zabantu noma ngathi kodwa nje izinyama kakhulukazi icubu. Kusetshenzwa ngegazi. Zifresh. Ezinye zazo uyabona ukuthi hayi. Kodwa ke phela ngaleso sikhathi ngangakakwazi ukuhlukanisa intweni All right. Cause kwakhona nanemithi amagazi khona lana ngoba ngiyakhumbula ukuthi wangimemeza uma ezengithembisa induku ethi uzongishaya ethi angibuye lapho sebefuna ungiphozisa leli gazi leli. Bengangiphozisi kodwa leli gazi ke kwathi kusuka lapho ngamemezwa ngoba wangilanda yena ngenduku egateini. After that ebusuku bafika futhi mabefika ebusuku bathi asambeni siyoqedela umsebenzi bongakapheli ngoba babesibelayithile impepho amakhandlela iyonke lonto leyo. Okay kwathi kusuka lapho ngagcina futhi ngavumanga angazi kwabuye kwenzakalani lapho noma ngasakhumbuli kahle hle. I think kwaphela 2 weeks sahamba saya kakhulu ukhulu wami ohlala eLovu ukhulu omncane uma omncane kama ukhulu omncane kimi. So masifika kwakhe lento iqala iziveze ezidlozi ke manje isidlozi. Ngiyokubamba kancane. Uma sihlehla lamakhehla nalezalukwazi naye lentombazane beshayela isipikili la esiphongweni babe nabo ubuhlalu uma ubabheka ezandleni. Cha bebengenabo ubuhlalu. Bebengenabo baba. All right, chubeka. So masifika ke lapha kakhulu lento iqala iziveze njengedlozi ngoba ngimani ngiqale ngigule kuba ngathi ngizwa amanzi emadlebeni khala amanzi kuze kufoneke ukuthi ke manje khanjwe kiwe kwabantu siyobona abantu ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Masamba ngikhumbula ukuthi oqala esamhamba obaba wathi sasisahlala sisibele emthwalo by that time. Sahamba sale nje noma ngazi kanomakhanzane I think leya ndawo. Yes. Kanomakhanzane masifika kulo baba
nakhona lezi zinto zakwazi ukungena Ziyangena enyangeni lapho. enyangeni. Ziyangena futhi nakhona zenze noma yini ezithandayo. Ngiyakho ukuthi bagcina bangasibulanga bagcina ingane zibhodla yonke lonto zenza lonto leyo kuphela. Babhodlisa le ngane lezi. Ubeziwe wonke amathwasa abo Abhodla. abhodla kuphela. Abhodliswa ilezi alikwazi. Noma ngenayo ishop la angithi ngokwabo. Zikhona ngithi lezi alikwazi. Zikhona lezi zakwazi zihlele eceleni. Awuyitsheli lenyanga ukuthi hey le mimoya nayi ikhona. Mangisho umanathi kusho ukuthi ilona idlozi lakho leli. Uyajika uthi yilo idlozi lakho. Ilona idlozi lami. Kusho ukuthi babonke emkhathini bahamba bonke nalenyanga. Nami ngicabanga njalo. Ngoba ngithi manje amandla awekho futhi akaboni kunephutha uma sebekhona. Ene labantu abathakathi. Yena ubakhomba ukuthi amadlozi ami. Kwathi kusuka lapho ke kwazi sahamba saya kumunye ubaba owayese ngase ngigulile by the time lento lokuyenzeka ngihamba ngezindaweni ezinye indawo angisazikhumbula ukuthi kokuba cause omunye sathi sekuyena ubaba nje wagcina ngokufama earphone elalela umculo egida khona ezosibhulela wazela walala. Awume kancane. Senifike enyangeni enye. Yebo baba. Zazi ziningi nje sasizahamba. Manje ifaka lokho engikufakile. No lokho baba okuncane ulalele uconnect ifoni ukuze isithunywa sakhe sikhuphuke ucula la efonini. Ulalele umusic efonini. Nina niuzwa nalo music ulalele uyedwa. Yebo baba. Asuzwa ngoba wama nwazumeka wavuka sesijijila ngemithi wathi wazumeka yazumeka lenyanga. Sikhona. Salinda ukuthi mhlambe khonta ilalele mhlambe ke isithunyweni sakhe. Ingahoni. Nazumekile bengakhoni. Phela umuntu nezumekile nokusuza uyasuza. Ayizange isuza. Enye into baba sasinenkinga ukuthi meke safika endaweni sithi sizohlola sigxoshwe. Yanixosha nayo lenyanga. Wasixosha. Wasijela nje ngemithi wathi phumani la kwami wasixosha saphuma kanjalo ke. Ngoba omunye sathi siyekuyena wagcina ngokuthi abeka amanzi ukuthi angenzele umuthi azume kwalala. Wavuka naye sethi leza kwazi hey ezibhedda ziyabalalisa bonke. Banedlozi labantu abalalayo. Baphethe amandla labantu. Balaliswa abathakathi. Hayi baba. Kwahamba kwaphelela phi manje? Kwahamba baba ke. Kuthe nathi sesidiniwe sezwa ngenye inyanga. Ekhona ngala eSouth Coast. Sahamba saya khona. Masifika khona ibisithi inyanga no. Umntwana ngizomcupha. Ayike yona kayizange izizeleke. Saqale sahlala nje athi linda abantu bakhona. Ayike salinda ukuthi mhlambe kuzongena abantu bakhona yathi hayi sebengenile. Anibaboni. Asibaboni nabo. Into zakhe. Sasilindele inyoka enkulu kabi baba kodwa sibonanga. Sondela inyoka yenzani? Sasilindele inyoka nje inkanyamba kodwa sibonanga sajala. Washo njalo. Wathe thina sobona ngabo sebenginile. Wena indaba ukuthi nilindele inyoka ibuya. Ya baba ngangilindele yona mina indlela kwakusabeka ngayo egcikeni nezinto ezazenzeka sesingenile ngaphakathi. Wezwa kuvutha inyoka. Yabo into eyenzeka sesingaphakathi. Wawuza ukuthi ikhona ngaphakathi inyoka. Ngoba wena unesiphiwo. Singasho kanjalo. Qhubeka. Yaphelela laphi lenyanga? Kusho ukuthi lenyanga le bisithi izomcupha. Okay, isibekela usuku ukuthi sibuye. Sabiye saphinda ke. Masiphinda ibisiya sithatha ke sisolwandle. Ebusuku. Ikhathi ako 12. 12 yes.
laliduma kunetha liwisa amatshe esikolwane kugezwa ngale mithi wanigezisa wasigezisa. olwandle Yes, naba nqunu sasingekho nqini baba, sasifaka iy'ngubo nje ezilight alright ethela umuthi wakhe. Sithe sesibuya wayesethi uzoqinisa umntwana. inyanga yobaba Ingubaba lenyanga. yayingenamathwasa nihamba nodwa nayo alright Ayike bese siyagoduka ke. Ila okwadlula khona isonto elilodwa kwashona isangoma esisetshenziswa ilo brother wami. Lesi kuthiwa uMamkhanyile. uMamkhanyile ungena njani uMamkhanyile kule ndaba chamuka naye Okay, uMamkhanyile wayeyinyanga eyayisebenziswa umalume from the scratch nje iqala le ndaba. Kancane. Ungachaza ngithi uMamkhanyile bekuyinyanga nje yasekhaya. Kanti si understand ukuthi inyanga yasekhaya nje kanti umthakathi osebenza ekhaya. alright ngoba ngiyezwa ukuthi umalume uyavela kunobudlelwane phakathi kwamalume nalolu daba esihlezi ngalo la Ngicela ungiphinde lapha kuno. ngithi njengane uma nichaza umalume evela kule ndaba lezi zenu kukhona okunye mhlawumbe umalume anako phakathi kwakho nengane yakho okwenzakalayo. Yes. Umalume mina ukuthi mangabe enza into zakhe asibize nathi asenze. Like ukugcaba, ukuphalaza, yabo mebuye nomuthi nje athi nathi asusebenzise. Into enginginothise bezigcatshwa zonke izingane egcekeni angagcabeki usisanda. Lo wakho angagcabeki nabemgcaba. Ngingacatshwa nje at all. Bakhohlwe ukumgcaba ukumbiza bemgcabe Bekhohlwa nje. Akhumbule late. Asimbizanga lo. Mhlambe makunikwa izingane futhi ziyophalaza, mhlambe kunento ezomphazamisa usisanda ngabe emehlweni abo bajike bakhohlwe. Khona ilanga la ekwakugezwa ngaphandle kulethwa abantu abadala. Zafika iziyoni seziphuthuma. Lapho kuvuswa izingane usisanda bangambona elekwe izingubo. Wangavuka usisanda seqedwe yonke into. Kusebusuku lapho. Wenaleyo nhlanhla yokugejeka into. Ekuhambeni kwesikhathi ke usisanda into ebangela ukuthi ngithi uyangena. Uyambona umalume engena. Uyambona umalume emshaya ethi abahambe. Uyambona umalume ethi akavuma ukufa ukuze acebe. Yonke into umalume ayenzayo uyavela enganeni. Umalume uthi usisanda avume ukufa yena akwazi ukuceba. Isithwalo leso. Sikhuluma ngesithwalo manje. Ubethu uyakubulala umalume. Yeah. Cause belokethi nje engigqugquzelela ukuthi angivume ukuze ngizovuma negazi. Uza ngamaphupho zikhona igameko la eza ngokwenyama kuwe. Ngingathi into ngiqale ngokungayinaki ngoba okungenzeka ukuthi mhlawumbe bekukhona izinto akazi like njengokuthi adlulise into edliwayo. Cause uqale wasondelana kakhulu nami nje saba close la yakhona afuna ukuhamba nami sibaningi egceni sizingane kodwa la yakhona akhethe mina. La yakhona nje akhethe mina ngangihleli ngilayiduzwa kwakufana nokuthi ngiyiphakethi kuyena. Kwathi kuswa lapho yaqala yonke lento le. Uthe kusuka anganoma ngathi ke shoot mhlambe ikhonto engayidla noma ikhonto enzeka kodwa nje yaqala indaba ngokuthi ngilo ngibona engathi ufika nenyoka. Le nyoka le mayifika ilale nami. Ilala nawe ngokwecansi. Yebo.
ubone iminyaka emingaki ngaleso sikhathi izinto za recent nje? Ayingithi is recently cause indaba mangathi ngiqala manje iqaleni sisikude kakhulu. Sisikude kakhulu nalade sikhona. Kodwa ke cause indaba ibiqala la ekutheni khona bengilo ngimbona engathi uhamba naye lo mamkhanyile. Why lo mamkhanyile esanda kuhamba ke emhlabeni? Cause angithi beseshilo ukuthi saya kulo nyanga le yafika yangicopha kanti bazothi bayagadla imani iphinde into okubona. Njoba beshila inyanga. Ngamanye amazwi le nyanga uMamkhanyile inyanga le yasekhaya kini ibulawe ile nyanga ibecupha wena. Yebo baba. Ngokuthi le nyanga yakini umthakathi uye osebenza nomalume wakho. Kanjalo nje. Bebethumela izinto kuwe Kimi. ngokuya ngesigameko leso sokuthi ife lenyanga uMamkhanyile. Yebo angithi vele phela izinto eziningi bebezenza kahle ngoba besihlala egcekeni elilodwa. Ubekathi kwesinye isikhathi mefika nezinto athi uzonceda kanti uzo-add more kulelwane zakhe. Bafike bagumbele bodwa singafakwa thina. Kwesinye isikhathi kubagumbi mase kuthiwa sizophalazela kuyona lemigodi ezungeze umuzi. Nonke beniphalazela kule migodi. Bebephalaza kodwa mina bengihlele ngeqeka. Kwesinye isikhathi ngivuke mina ngidle kanti akumele udle mawuzophalaza. Okay. So izinto eziningi bezingigeja kakhulu. Kodwa kuke kwathi kwesinye isikhathi sekwenziwe lo mcimbi lo. Washo yena wathi mina anganziwa lutho angacatshwa. Bonke babulala izinkukhu, bonke baqonyiswa khona lento okuqomiswa estofini. Benziswa yonke into kodwa mina kwathiwa nje angenzi lutho. uMamkhanyile lo. Kusho malume. Kusho malume. Wathi nje angenziwa lutho. Noma nganga-understand ukuthi ngoba yini mina kodwa ke angazanga kahle kodwa iyami. Ngoba kuye kwathi ngolunye usuku mina ke ngomuntu othandayo ukuthi nje ngiyoyipholelo olwandle cause kuba nele kuthula lo ngikuthula kune peace. Niduzane nolwandle. Yeah. Alright. Manje ke ngiyathanda nje vele ukuyiyela Nkosi yami olwandle ngoba kunale stress siphumayo ngisho noma kuthiwa ngikhathazekile manje ngayo olwandle ngiba free. So kuye kwathi ngelinye ilanga wafika wazongithatha siyapi siyolwandle ngokwakhe. Umalume uyakulanda. Uyangilanda angithi manje sesikezansi uma useyakhela umuzi wakhe. Alright. So ukulanda ekhaya kini. Ngilanda ekhaya. Wathi asambe siyophola kancane olwandle. Onisondelene. Yema. Yebo sisondelene uyakwazi ukuhamba ngezinyama moya kwakhe. Alright. Ulanda lengane yakho awukho wena? Angikho futhi nakuba ngangikhona ngangakabona ubronke bakhe. Alright. Ngangihlale ngivuma nje afika athi uzolanda umshana ngivuma. Alright. Senihambile niyolwandle. Endleleni kahle kahle. Masike endleleni ijika imoto sekumele ingene ku freeway. Ijike ihambe ngenye direction. Le direction esama ngayo manje sesiye emfuleni. Masamba siye emfuleni safika lapha angibambise iplastic emnyama. Iplastic emnyama. Le plastic le angazi khonani ngaphakathi. But yena athathe inkukhu efile. At the chicken ame lapha nje far away from mina. Injani ngombala lenkukhu iPad? I-black mnyama. Imnyama. Yes. Kodwa ifile. So umehamba nayo ibambe ngemlenze. Alright. And ayinali ikhanda. Ayibonakala nokuthi ike yableeda or something. Ithule nje ayibonakala ukuthi mhlambe yabo inomzimba nelokhuzane nenyawo kuphela. Nezimpiko nazo angizibona nganoma ngoba yinkulu kakhulu yini. After that afike lapha akhulume futhi nakhona akhuluma then ayilokhuzane ayijubele ukuthi throw it away. Uyijikitshele emanzini o ngaphandle kwamanzi? Emanzini. Ihambe nomfula.
understandang because yahamba yacwila but amanzi akacwili ayehla yona yacwila nakhona indlela yethu egoduka sizodlula khona kule ndlela le eshona ezantsi still angiyiboni mangithi ngiyayiqalaza ihamba yacwila manje lo plastic wena kuphathise wona uphelelepi lo plastic lo angiphathise wona abuye angiphuce onamakhandlela ngabona late sekhanyisile lapha ya ame lapha khuluma then angibize athi siwash izandla niwasha izandla emfuleni lamakhandlela awalayitile anjani ngamakhala lamakhandlela awalayitile kuneli brown eli blue neli red neli yellow ongekho white abo 4 mewalayitile like azongelezeli i-orange there was a fruiting inside the orange ubeke fruit i-orange ngaphakathi yes so wathi siwash izandla after that wabe sethi angihambe uzongifica emotweni mangihamba hayi mina kube nalento ethi angiqalaze lenkukhu kanti iye ngalaphi ishoni ngalaphi after that mangithi ngiyayibheka ayikho like at all mangithi ngiyambona nanginayisaqhamusi yangiphuthumisa ukuthi asambeni okay sihambe ngalolo suku ngiyakhombula ukuthi sacishe senza ingozi angashongo nanisuka emfuleni ukuthi ningabheki emuva washo mina wathi angihambe ngingabheki emuva esho kumina kodwa mina kwaba nalento ethi angibheke lenkukhu ukuthi iye ngalaphi mangithi ngiyabheka emuva futhi nakhona naye angimboni la ngimshiye khona angisamboni mangithi ngiyaphenqwa futhi I think akuphela ngisho ama-minutes amaningi singimbona ula emva kwami nakhona kodwa futhi ngabe ngimbonile ngisabheki la ngemuva because indawo eclear nje ayinazo ihlahla eziningi kakhulu kodwa ngimbona wakunyamalalela nje wanginyamlalela singimbona esekemva kwami usithi hayi asambeni siphuthumeni ungabheki emuva nakhona masamba ngifike ekhaya ngimani ngikhathale asibangisaya futhi nakhona olwandle because masifika olwandle okay mangifike ekhaya ngifike ngimani ngilale after that angibangi ngisakhumbula ukuthi kwenzakalani izolo like nje ngakhohlwa nya I think kwaphela futhi u2 months ngikhohliwe ngokuthi sike saye emfuleni sayonza lento adiyenzeka lapha wawuthi uchaze accident uma nisuka emfuleni masuka emfuleni besike sambe olwandle kune space nje esikhulu kahle masifika khona ubeka athanda ungifundisa ukudrive because ngiyakuthanda kodwa manje ngiyangimfishana ngikwazi so mase sigoduka sihamba siyaxoxa kahle yonke into right athi kumina ubevika ingane but ingane angizange ngiyibone mina kodwa ngihleli eFrance City like eduze kwakhe kodwa isicishe sishayisana nelokhuzana nequantum athi ubezama ukuvika ingane ngo-driver yena lento le ingixaka ukuthi ingane yiphi ngoba asange ngize ngibone ingane nakhona lengane uthi uyayazi ingane kaBafo ubafo ubhuti wakhe I think ubhuti malume yes omunye omncane because babilo malume kimi awuthi sizuma wabo sesiphelele yebo le ndaba yengane ingane yenze njani le umalume uthi ubethu uvika ingane bengingakwazi ke lokho ngiyaqala ukuzwa ngaye kodwa kunomfowenu o umalume oke wahambelwa ingane yebo yena umalume ingane zakhe ezahamba emhlabeni zo2 ezakhe lo behamba yena lo ngasisanda yes alright qhubeka ke so uma sami endleleni ke lento le and usehamba manje usethulile akafuni ngisho ungiphendule mangithi ngiyamkhulumisa ngani noma ngathi akangizwa noma ngathini
akaphendula lutho, wafika wangidropa estopini then waqhubeka nendlela. Mangehla ngifike ngikhathele vele ngimane ngilala. After that ngakhohlwa ngempela ukuthi kwenzekeni izolo. Okay, days went by, izinsuku zihambe, kwathi kuswa lapho manje yaqala indaba ke yavela like isiyalwa indaba isiyalwa After 2 months. yeah no ngithi after a month siyaqala indaba yavela. Mina kule inyanga le angisakhumbuli ngempela ukuthi kwenzakaleni that day. Iqale into ilwe iziveze ezike manje abantu abadala masamba sekuba abantu bathi babona ugogomashinga phezu kwami. Ugogomashinga ugogo kumina cause ukhulu kuma. Usaphila yena. Akasekho emhlabeni. Kade wahamba kwamina angimazi for real life kodwa ngambona mangimchaza ukuthi wekhaya uyena ugogomashinga. So ugogomashinga ngilo ngiyambona ke lo kuthiwa kumina ngiphethwe uye ugogomashinga. Uyena salikwazi esingikhangela. So every time makuzwenza umcimbi ubekafisa ukuthi uphathwe yena malume umcimbi wami. Because ngiyakhumbula nangomcimbi wesiphandla wacela ukuthi ngigqokiswe yena isiphandla. Even though kwakuthiwa angigqokiswe indodakazi yakhe uMashinga. Ngabe sengiyasiqoqiswa ngoba baqala bangifasa naka left because angithi ngumshana vele kaMaphumulo. Wabe seyathetha yena lesalikwazi lesikumashinga. Ugogomashinga mayifika kumina ufika unazo inyawo zakhe, unazo izandla and farmer beats enyaweni. Oh, ubuhlalo bukhona bunjani lobuhlalo abufakile ngekhala? Lobuhlalo abufakile enyaweni bu blue and white and red and white. Bu two like out2. So afike athethe athi siphandla kungani ngisifaka left. Akuyona imbeleko lo. So wademand ukuthi manje kumele ngisifaka right. Ngoba esomcimbi wakhe akusona sokuthi kwenzelwe imbeleko. Bahlulekile bona akuchaza izitori zokuthi bahlulekile bona ukwenza imbeleko. After that okay bashintshe ke manje bakhathisa umtshela umalume. Ngimtshela umalume ukuthi ugogomashinga uthi kanje. Akhathisisha ke because vele ngiyaza kwazi ukuthatha lesaka left. Ufika ngaleso sikhathi nisabhizi. Ngaleso ukhona vele ngiyambona. Abamboni bona. Abamboni. Ngiyambona mina bamboni. And uhamba nomkhwenyana wakhe. Oh. Nomnyeni wakhe. So la nje kuthi ke baqala baphansi bakhathisisha basifake ngala. So yaqala lapho ke indaba after that ngagula strong because sengibona noku admit esibedlela. Kungatholakala ukuthi ngiphethwe yini. Okay, after umcimbi loyo uthe kuswa lapho ngabuyela esikoleni ngaqala ngadropa lapho ama-marks ami. Mangihleli kanje ngibona ngathi kudlula ihashe ewindini. Kudlula amahashi ngapha nangapha. Mangithi ngiqalaza ingane ngizibona njengezalikwazi. Mangithi eklasini izalikwazi amakhehla ngizibona ingane ngifunda nazo. Mangithi ngibheka uclass teacher nangimbona esalikwazi or ewumkhulu or something like that. Mase ngikhala ngihayiza ngizibone futhi nakhona sengathi ngisengisekhaya ukuthi emva kwalokho kwenzakalani nama ngiunderstand. So kuhambe ke lento lelo kuyenzeka kanje kuze kufike esitheni ke manje ngilo ngiyareport ekhaya ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi nabo futhi bayafonelwa kuthiwa ngizolandwa. Ngihambe ekseni ngiright. Ngimafonele sekuthiwa ngizolandwa esikoleni. Sahamba sakomunye umama wathi omunye umama ngabe udlala ngami ngasathi kunento afuna ungineza yona ezongisiza. Mina ngihambe ngesontweni elikanje alichaza isonto ukuthi it must be isonto elinesound ukuze ngoba lento kumina amadimoni. Masiya kuleli lo mama uthi lento kuya amadimoni uyini umprofeti uyinyanga uyini umthandazi. Oh umthandazi. Yebo umthandazi. Asithumelele kuleli sonto masifiyana khona ke sikhasho yena malume. Everywhere la siya khona uhamba nathi. Malume. Hamba nathi. Sihambe
Masifika laphayana sifika ke izinto zaqala zabheda kakhulu. Mangesontweni isiphandla sami siyanyamalala egate. Asibi khona nje at all. Oh, uma ungena ngesonto isiphandla siyanyamala. Asibi khona. Uphi uGog Mashinga ngalesikhathi uyambona? Angimboni. Ngimbona mangisekhaya mangakhulu. Alright. So ma sengibuyelile futhi ekhaya ngizothi ngivuke ekseni nasi sikhona isiphandla sami esandleni. Lento le iloku imarishma aza kwakuthi ngesinye ilanga wazwakhetha ukuthi akasiqashule straight. Wasiqashula uma wakho. Wasiqashula wasibeka yena la eyayazi khona yedwa ukunana namhlanje ngazwe isibekephi. Siphi isiphandla sesiphile? Ngangisibekile ngaleso sikhathi kodwa manje sengasishisa. Oh, wasishisa. Sengasishisa manje yebo. Cause after that kwakuzoba ama holiday. Ngihambe ngiyovashela ukhulu. Isiphandla sisasele ngima usiqashulile sikuyi. Mangifika khona kakhulu ngavuka ekseni ngakusasa ekseni ngafika ngayizolo ngakusasa ekseni sasesike esandleni. Isiphandla uma sesikhona esandleni sakho. Sasike esandleni. La kakhulu kula umalume ehlala khona. Umalume uphumile isite yakhe yedwa eceleni. Oh, unakwakhe. Alright. Khabo ma. Yes, khabo mama. Sasike esandleni isiphandla sihlangene futhi. Awufonela uma umtshela ukuthi hey nasi isiphandla. Mangemtshela naye uyathuka. Angaya yobheka la, ubonga yobheka la ubosibeke khona. Ngaya baba. Wasifica. Ngasifica siqhumile sinjalo. Oh. Engangingasazi ukuthi siqhamuka phi ilesi esike ngalweni yakhe. Endikulowo mzuzu babejabula mamncane ulathi ukhulu. Khulu mncane. Babejabula bethi ukufika kwakhe kushuthi idlozi lifikile. Lafika lambuyisela isiphandla sakhe. Yabo nje babesho into engingayizwa kahle. Abodadweni nabafowenu lapho. U-auntie. Oh, ku-auntie, abantwana baka-auntie. No auntie akanabo abantwana. Akabanabo kwakona. Kuthe kusuka lapho ke after that ngaqala ngagula. Mangigula ke ngagula lolu hlobo lokuthi nodokotela bathola ukuthi ngiphethwe yini. Singakafiki ekuguleni. Okay. Lesiphandla waya naso ekhaya na ubuyela ekhaya. Ngabuyela naso ekhaya. Uma wasiyeka. Ma efika naso ekhaya. Safike sakhuleka ntambama. Masikhuleka wawa usisanda. Wasiqhubeka silokhu sikhuleka noma sasingakaqini kahle emkhulekweni. Uthe suka mayivuka phansi asekho engalweni yakhe. Nibhekile. Sibhekile. Asekho engalweni yakhe sinothise sephapheme futhi ukuthi hayibo asikho isiphandla. Mangabe ngithi ngiyosibheka lese ngasibeka sisakhona leso. Oh. Kodwa lesi esike ngalweni sesanyamalele. Sanyamalala kanjalo. Sanyamalala kanjalo. Wathi emva kwalokho wathi usibonile ukhazini wami. Umntaka mamncane. Usibone. Wathi usibone ku-odrop wami. Umevula nje nasi. But mina mangifika ngizosichecka ngiyasibona. Savala sethu sisibeke kanjalo ke sishiye lapho kuze umama ebuye emsebenzini simazise ukuthi isiphandla sikhona. Sibuyile. Uma efika sekho. Masiyochecka lesiyaya naso saqala lapho saduka. Sasingasasitholi. Emva kwalokho kwafumanise ukuthi last year unyaka uqala ngagula ke straight le ndaba yokuthi ke manje akodokotela bathola ukuthi ngiphethwe yini. Mabengathola ukuthi ngiphethwe yini ngenziwe yonke into ultrasound, x-ray, everything ayikho into abangayenzanga but still abathola ukuthi yini. Sebeyaqaqela manje ukuthi maybe it's appendicitis, maybe ama ulcers, about everything abasazi nabo ukuthi kwenzakalani. So makunjalo ukuthi kusuka lapho ngikhumbula ukuthi ngathi ngikagogo ngangesitolo. Mangesitolo ngihambe ngagcina ngijika ikhona ngagcina ngijika ikhona lomgaqo. After that ngazibona sengisemfuleni and kulomfula lo like i waterfall
kuhamba imoto lapha phezulu and mangichaza impophomo le yase macungomo sisigama thiwa yase Adams uzibona so lapho ngokomoya or physically empophomeni leyo empophomeni le engikuyona wedwa lapho nginezalukwazi gogo balok bahamba bebahlanu benjalo baningi kakhulu ke manje sebebaningi manje baningi kakhulu enikhona itafula khona ukudla etafuleni amanzi la abanye bahlele emthunzini abanye bahlele elangeni awu understand kwenzakalani baphithizela bonke into za last year yes into last year uphuma wakho ngaleso sikhathi oma ngimsho emthwalumi I'm in Durban by that time kukhulu zonke lezi zinto zenzakala ukukhulu yes manje zithini lezalukwazi kuwe uma usempophomeni mangisempophomeni akekho ukhulumisa omunye akekho ngitshelayo ukuthi ngempela what is really happening la okunalokho wena uyangibiza makuthiwe ngigeze uyangigeza ungidlulisele komunye lo munye uzobe siyangigcoba ama angidlulisele komunye lo munye yenze lokuthiwa akakwenze naye so ngazigcuca zonke lezi zalukwazi lezi eziphithizelayo laba abahleli phansi abakhuluma lutho wonke umuntu uthulile imina ngedwe ubhizi uyakhuluma ngisangene manje uthi ngempela what is really happening angisazi kwenzakalani ngiyabuza ukuthi hayibo kanti ngikephi after that benze lokho abakwenzayo ukhulu uyangifuna ekhaya angitholakala indawo abangani bami abangazi and akekho ngibonile ugcine ngokuzwa ngomfowabo umkhulu ukuthi ngigcine ngithi ngesitolo and njengoba ngesitolo ngiyakhumbula ngithi ngiyothi nge-airtime ya 5 rand angiphethe imali engango 15 rand leyo mali engekize ngifikise kwalapha eAdams imali engangiphethe awazi nawe ukuthi ufike njani eAdams angazi nami ukuthi ngifike njani uma usobuya ubuye njani mase ngibuya ngiyakhumbula ukuthi ngayigibela itaxi barangizange ngikhokhe ngagibela itaxi eyangisusa khona yongibeka estopini ekhaya sebefonelile manje bona ekhaya sebe requestile ukuthi manje baye emaphoyiseni ba track ifoni yami because manje angisatholakali by that time ifoni yami ayisekho nakumina but ngihambe ngesitolo ikumina ifoni yami sikhiyelekile ekameni lakhulu ugogo lo ngimvashilile bayithathile bayishiya lapha kwamanje uyothatha ama selfie nabo ke into ezingabona kumelanga zibonwe abantu awu ngaba yasiza kwona manje because ngabe sikhulumela phezukweni ngabe sikhulumela phezukweni into ekhona so by that time ifoni yami isilapho mina mangiqhamuka ngihlangana naye iUber isizobathatha ngiyaqhamuka ngiyaxhuka cause ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngiyagibela etsheni khona ngashibilika ngawa nganyela so mangifika ke kwayena sebesangene nje ukuthi kwenzakalani hayi ngingene bangenise kaRawondi lo wesizulu bangibuza ukuthi kwenzakaleni ngichaze sonke istory kuchaze ayi umbona ukuthi bekhathazekile ngilale that day lo round lo kusemsamo yebo kusemsamo alright usemsamo lo Rawondi nakhona futhi ngilala kona lo Rawondi emsamo uma uvakashele kwakhulu isikhathi esiningi nje ngilala kona alright bayeza abomashenge bonke yebo mashenge bayafika nixoxe lapho kube mnandi siyaxoxa kube mnandi sometimes ngivezelwe into engathi anganoma ngathi vision because mhlambe let's say kuzoba khona iaccident kodwa ngitshelwa nayibona futhi bangivezela ukuthi kuzoyenza ku1 no 2 no 3 then bangitshela ukuthi enza kanje ukuze uzogwema le yangozi and mangenzanga iyenzeka exactly like the way bangitshele ngayo izikhona wawubalekela ukuthi uzenze ama accident achubeka vele zikhona ezinye ngibuye ngithi ngizowenza nginqene ngingazi kwenzakalani because
into engangakayifaka emqondweni wami ukuthi ngempela it's so true. qalile so yasebenza. Sengiqalile manje ngiyasebenza. Ujazi usukhona cause ujazi wami ngawuvezelwe ngathi ngangisemanzini olwandle. Kodwa ke phezukwazo le ndaba zonke wawubona wena usebenzela abadala noma uNkulunkulu ukhona noma umoya ingcwele ukhona o yini ubuthakathi bowuthatha kanjani yonke lenyakanyaka esikhuluma ngayo? So mina ngokwami yonke lento le eqaleni bengikwazi ukuyidivide. Bengikwazi ukuyidivide ukuthi okay, mase kwenzeka kanje sengena le part le yalabantu abathi mina angizothakatha. Mase kwenzeka le sengena omashinga. But omashinga ngizange ngize ngiba understand ukuthi ngempela bebeyisima kanjani to me cause by that time bebesebenza ngeindlela ezihlukene. Sometimes ngikhule ngojazi nethusi, sometimes I just pray. Le jazi lithungwe ubani? Le jazi silithungisile nje. Ngoba bebethe ulithungisa. Ngilithungise then ngihamba ngilibusisa olwandle. Liphi le jazi? Sesilishisile manje. Oh. Manje. Kodwa balibele bayeza noma kunjalo. Mashinga. Ya umashinga after ukushisa kwejazi ubeloko efika. Wangakubuza ukuthi liphi ijazi? Wabuza ngamchazela sonke story. Aza ngabe zabe na into azoyisho kimi. Like njengokuthi mhlawumbe athethe or something. Wama nathula wangibuka. After that cause into manje ebisinkulu kakhulu ile ndaba le yale ndaba ukuthi manje kumele kuthwalwe ngami. Le ndaba okuthwala ichamuka phi manje? Le ndaba yokuthwala iqhamuka la kuMamkhanyile. Angithi uMamkhanyile ubeyile sangumala sande sasekhaya. Wagcina sesebenzisana nomalume ukuze bezozuza igazi lami. Umalume ufuna ukuthwala ngawe. Njengane bengisho ngithi mase kunokuthwala la. Yes. Esebenzisa uMamkhanyile. uMamkhanyile ngingathi wayevele uCleve omdala nje from eqaleni cause isikhathini esiningi kuneyingane zasekhaya ezahamba isikhathi sazo singashayi. Nginokhazini omdala wami engazi kahle ukuthi isikhathi sakhe sesingashayi ukuthi ahambe emhlabeni but akasekho manje. Bekumntwana kabani? Bekumntwana wakhe umalume. Bekumntwana wakhe umalume. Yes. Umalume ohambelwe ingane ezingaki? 2. Yes. 2 ntombazane nomfana. Uloku esemshadweni umalume Akashadanga. Akashadi. Unezinye izingane eziphilayo njenganesikhuluma. Yebo. Manje ngokuya ngawe njengane abogogo mashenge beza kuwe beningakafikile indaba ukuthi ingane zikamalume zishonephi. Ugogo Mashinga wake wayikhuluma indaba ukuthi ayimphathi kahle lento eyenziwe umalume but mangithi ngiyalandela wayemanathi ngisamncane ngizo understand kahle when the time is there cause by that time ekhuluma lonto le I remember I was about 8 years old. 8 years. Yeah. Ukuthi umalume ukuthi akayithandi lento eyenziwe umalume leyo ukuthi ingane azikho kusho ukuthi umalume uyo obulela ingane zakhe. Yeah, ungasho kanjalo cause mase ngizwa kahle ngomamkhulu wami like udadewabo mama omdala ngina. Ekhaya bekumuzi ongenazi ingane. Like nje ingane eziningi ezitholakalayo like umkhulu nogogo bebeyithola bezihamba kakhulu emhlabeni. So bezicicelwa kakhulu ingane ekhaya. So njengoba ngibe ngicabanga ukuthi mhlambe ingase kube enye izinto le engathi yazisho uyaziqonda ukuthi akayithandi lento ayenza ukuthi ubulala ikhaya walilisakhiwa. Ma buya kimi ke kulezi zinto ezikhulunywa indodakazi yakho wake wamconfront umalume? No baba ngikaze ngamconfronta. Wake yena wabiza i-meeting. Kusho ukuthi i-meeting yabhuti wami lo munye nosisi wami nami naye. Wathi
uyabona ukuthi siyahlehla kuyena asisamnakile ufuna nombala hlambuluke ngathi mina kuyena bathi abanye banankinga nabanye bathi abanankinga waveza kodwa ubhuti wami ukuthi akayithandi lento uthatha imebuye nomuthi awusebenzisele wonke umuntu akasebenzise yena ngambuza ke mina indaba kaSisanda ngathi mina ayikho into yaziyo ngoSisanda wathi yena cha ngathi mina kuyena eyintweni zakho awuzenza wawungalibiza igama likaSisanda wathi yena cha ngathi ayikho into ehlanganisa noSisanda mayelana nomuthi wathi cha ngathi okay wakuphika konke lo waphika konke ngathi okay Sisanda ngaleso sikhathi uSisanda ngangimshiya endlini ngoba imeeting yayike omunye umndeni kwenye indlu kababa omncane alright manje wena Sisanda phezulu kwalezi zinto zonke umalume awukamconfront wena ngalezi ndaba like ukumtshela ukuthi angithi uyaboniswa boma shenge bayeza kuwe bakhale ngalezi zinto azenzayo bongamtsheli ukuthi ugogo uyafike athi uyahlukumezeka ile ndaba ezikhona ngasekhaya all the part of omashinga nabantu abadala uyazi yonke into ayikho into eyakuyenzeke noma engangingitshela omashinga angayazi cause by that time uyena wayesondelene kakhulu nami ayefuna ukuthi like yonke into eshiwoyo for umndeni yayimele iqale kuyena tshela mina ke umalume awukamuzwa ikhuluma emadlebeni akho kakhulu ngama voice so many times since siqalile neprayer cause yonke le ndaba omashinga from siyamba isonto isithe cut off angani ngithola ngiyakuthola sekumile kodwa uyeza yena uyamuzwa emadlebeni uyafika there and there not every time like she usually did because right now ufika those days but now umalume sengimuzwa kakhulu kusekuvukile lesigameko lesokuthi it's about time afuna ukwenza lento abebevumelene ngaye yena noma Mkhanyile but uMkhanyile soshonile ukuchubeka kanjani ngayo ngokuya ngawe cause mina I always think that amathwasa akhe aqhubeka lapho agcine khona Mkhanyile cause what confuses me a lot ukuthi Mkhanyile uhlola ngelaptop ubehlola ngelaptop yes hayibo wayehlola njani uMkhanyile ngelaptop wayayithatha baba ayibuke ngenkathi ayivulile kube ngathi uyarida la yonke inkinga yakhe ayiridela ku-laptop ana ekutshela amaqiniso ngaleso sikhathi yes ekutshela into yaziyo kodwa evule la kwi-laptop ubuthakathi bwe-high grade because and okunye ezinye izinto ebezike zenzeke njengokuthi nje ngavuka this one day I went to this round namanzi afudumele inside it's like a pool kodwa kuyona pool inamanzi afudumela and aqhuma phansi like in nature uyaphupha ngathi ngiyaphupha and kunama steps kunomnyango this side and the other side isiziba leso singaphakathi kwe-round kodwa clean ku-clean khona a-clean nalawo manzi yes kodwa ayaboila not too much yes. But they are moving kancane and amanzi you got steps ashonisa ezansi then uyanyuka this side uyophumela ngala kunento egcobayo this side ungene ngaphakathi emanzini then uyophumela nga this side and uphumela khona uphumela ngaphandle ungene uphuma ngaphandle uphumela ngaphandle and lento oyigcobayo ngathi igrey because iyamix sometimes makucaca ukuthi igcobe emnyama makucaca ukuthi igcobe white so mina that day bangimixela both
umixelwa abobani amathwasa akhe uMamkhanyile. ephusheni Yes. Ayangimixela ngigcoba ngangena emanzini. And emanzini mawubheka ezansi ngazuthi nginepayipi. But liyamove. Okusho ngona ukuthi it's no akulona ipayipi, it's a snake. Cause kwathi kuswa lapho ngathi ngiphuma yabe iveza umqolo. But amanzi ashintsha ukhala. And amanzi they were like aba brown, go to brown or light, then kwavela umqolo enimnyama. alright kodwa manje i-relationship injani nomalume Right now, right now yo, kade sagcina ukukhuluma. And manje sizwe nangabantu ukuthi uthi kanje. uthi Cause isikhathi esiningi manje usethi thina sidlala ngaye ebantwini. Cause nomndeni manje isikhathi esiningi usuyazi ukuthi ngiyambona afika nalezi zinto zakhe zilali nami. lezi nyoka Yep. zingakhi le nyoka Zi3 ngizaziyo. zinamagama Yes, zinamagama azo. ubani nobani Yo, ngazi le umaster wazo lo oyiphethe leyo ngqongqoshe oLatita. Lezi ziyi2 angizazi kahle hle, but ilwane zakhe lezi ezinye engizaziyo cause lezi ezinye ilwane zakhe zike zizisho ukuthi zingobani. Cause mawuzibona ezansi ziwufishi ezinye zinyoka, but mase ukhuphuka nomzimba amagorilla. amagorilla Yes. oh And anganoma ngathi leyanto inenyawo or something kodwa nje yo makuthiwa baleka ingakubamba ekseni. ziphi lezi alukwazi manje ezithi zifuna ukukuthwasisa azizi zizokulwela Long time gone. Zafika, I think it was a week iqalile lento. Zabamba lapha nalapha. After that done. kusho ukuthi Indanga azinamandla or basemkhathini bonke labantu Anganoma ngathi basemkhathini bonke. Cause vele ukube bebenamandla, they have to protect me. Angithi bathi ngumntwana wabo mele ngibasebenzele. Mina mele ngisebenzele bona but without gaining a protection from bona. indaba yesikolo manje ayikho Indaba yesikolo iqale last year kubhetha. Kakhulu last year I was supposed to do grade 7 because I was 13. So esikoleni angikwazanga ukungena from the scratch. Nginxa ukuthi lento le ngaqala le ndaba yokugula. Ngihamba ibhedlela bengatholakala ukuthi ngiphethwe yini, ngatholakala ukuthi ngiphethwe yini. Uzwathiwa ngine stress, depression, sebesho yonke into. Ngacanga ngaye esikoleni ngilaliswe esibhedlela maybe for a week. Ngilo ngingena ngiphuma ebhedlela. After that kwazi kwafika esigabeni sokuthi kwathi kuyi-term 3 ngathi ngithi ngiyazama ukubuyela kwathiwa sekulate. I have to try this year. This year mangithi ngiyafika ngawufunda term 1, ngawufunda term 2, term 3 I think phakathi nonyaka. Aphinde qama phansi njobe isivutha kakhulu manje because lezi zinto lezi bese zingilala nami, le nyoka zingihamba ebusuku, ngangokuba umbhede ebengilala kuona zenza yonke lento le. Ngisawusaba even today. Kodwa mangithemba uNkulunkulu I think kuzo yonke lento izo distresseka because even now ngiyazibona kwami ukuthi okay I'm not okay, even mentally I'm not okay because kunezinye izinto engeke ngizibone ukuthi no manje ke ingqondo yami i-distracted kwangempela because mina ngomntwana esikoleni bangazi njengomntwana obright, othisha bahleli bengincoma kakhulu. So lento ingenza ukuthi ngiqale ngidrophe kakhulu ama marks. So manje ngithi ngiyabuyela ngifuna ukubhalela for term 4. Kwathiwa wathi umhloli sekulate futhi again. I have to start over next year. So right now sinomasi kwi process yokuthi manje siyokhuluma
alungikhumbuzise ma ne-district. yes ne-district All right. cause I have to ukuthi ngibhale this year cause akhona ama-marks ami for term 1, term 2 and term 3 ama-marks term 4 only nginawo And wena uyazizwa ukuthi ungabhala. yeah ngingabhala cause yeah I believe in myself mase nje ngibeke ekutheni ukuthi isimo sami si how bad mase ngikubeka eceleni lokho I can focus kwincwadi zami cause isikole yona into engiyithanda kakhulu part of impilo yami ngiyathanda nje ukuba sesikoleni so ukuba kuhlela kwami endlini kungenza ukuthi ngicabanga ngokona ukuthi iyona into engibangela kakhulu stress leyo. All right. Siyayivala le ndaba. Uzizwa njani ma? Kuyo yonke lento asayixoxile. Ngebuhlungu nje kakhulu ngoba yonke into eyenzakalayo empilweni yakhe yamlimaza at the same time ilimaza nami. Ngiyafuna ukumsiza angazi ngizomsiza kanjani ngiyamzwela ngoba impilo yakhe ngempela iyaphazamiseka iyama. Esikoleni yaphazamiseka even engqondweni nje kuba nestress. Ngisho umjabulisa wawazi uzomjabulisa njani ngiyaphazamiseka nje angathi ngiyacela nje onesizo ongakwazi ukungisiza ukuze aphume umntwana kulempilo kuyona uqilazekile kakhulu. Ungathini wena nje ngokwakho? Mina all I can say is that right now into engidingayo clearish ingqondo. Yeah, that's all. Kwayena umalume ngimbambela amaqhubo cause vele ngeke uze kungise ndawo. But ukuthobisa inhliziyo nokuthi ngithi ngiyamxolela even though engakhamanga clean cause nakwabantu sayiphika lento le but manje kuyabonakala ukuthi umndeni wonke usuyabona ukuthi yonke lento yayenza. So all I can say is that ngifisa nje ozwazi ukuthi angisize ngiclearish ingqondo yami and ngiqale maphansi yonke impilo yami and if bekungenzeka ukuthi ngishintshe nendlela nendawo la ngihlala khona bengashintsha cause wonke lawo ma memories lawo izinto bezenzeka ziyangilimaza kakhulu so much. So all I can say is that ongakwazi ukuthi angisize nje kakhulukazi to go back to school. Yeah, that all. Right. Lana ekhaya amandla omoya oyingcwele siphila ngawo. Kusuka manje nje uyabona njengane sola sekuphele konke. Uma ngabe senibuyele ekhaya umalume uyezwa ngoba usebenzisa imimoya. Uma kungenzeka umfowenu kube nokunya angakukhuluma kube nokunye nje okungenza ukuthi nixhumane ngalolu daba ngoba lizawuhamba lizazo lifike kuye. Iminyango ivuliwe la ekhaya. Singakwazi ukuthi simncede ngalabo tikoloshe bakhe. Kwenzela ukuthi kube nokuthula ngoba akusikaningi abantu abasebenzisa imimoya bavuma amacala wabo. Le confession eseniyenzile manje izoletha impendulo ngoba thina sikhonzile kakhulu kumoya oyingcwele. Engizonithembisa kona ukuthi nje inkinga zenu ukuphela kwazo. Ngizezwa uma senisekhaya ukuthi kwahambane ningavilaphi ukuthi ningithinte ningibekele ukuthi umoya ushayela kuphi. Na yena umalume nangavela nimnikeze ucingo ngikhulume naye ukuthi sicede le inkinga enibhekene nazo.
Ngiyabonga kgaitsedi ya ka. O reng ditabeng tse kaofela tsa baeti ba rona? Tabeng tsena kaofela tsa baeti bana ba rona, nka re nna ke ikutlwa ke thabile haholo hobane ba dumetse ho tla ba confessa, mme ke a dumela hore matlamo eo halallang a santse a sebeditse. Ha re lebohe. Moi lapeng ke a kwala taba ena, le a tseba hae mona hore na re kgollwa kae, re dumetse kae, le di utlwile hore ditaba tse tsa malapa di hlasetse naha ka bophara. Ha se rona fela mona batho be re dutseng re bua ka tsona, empa re a tseba ya re tshepisitseng e sale a ntsa tshepahetse. Re tlo kena ditabeng tsa ho bona hore na meya ena e hlasetseng re lo e lwantsha ka tsela e jwang. Ke a leboha.